Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni wamaNazaretha. Manazaretha uyesinda kunzima yilova. Ngiyacela uNkulunkulu njengoba umshomele seshilo angiphe lawo mazwi akawaziyo yena ukuthi afanele ukukhulunywa phakathi kwenu. Ngizocela ukudlula engomeni 180 mhlambe kuzoba amaviki amavesi mhlambe amabili wozani nomkezizwa selibasiwe ngiyikhethe inkosi yasebuhleni wamaNazaretha. Manazaretha usuku namhlanje ekhulunywa ngalo ngenyanga yezulu. Manazaretha inyanga yezulu ngaba nenhlanhla ukuthi nami ngiyibone. Inkosi Manazaretha esisithi masibuka sithi ngathi yabuqala phansi uMnazaretha ngendlela okwakuyiyona. Manazaretha angazi
Nginalo uvalo kakhulu maNazaretha. Lenkosi maNazaretha ngelinye ilanga ngayikhuluma le ndaba. Ngelinye ilanga ngangikhona endaweni okwakuthiwa WasoNyazini khona. Ngelinye ilanga yakhuluma lenkosi ikhuluma nathi maNazaretha. Ngoba ngelinye ilanga uShembe maNazaretha kwezinye izinto kuyokufanele simvikele thina. Ukhona ezinye izinto uNkulunkulu angeke ayikhulume kodwa asuke eyikhuluma kimi nawe ekhuluma kithi maNazaretha athi okuthile nokuthile akungenziwa la. Yathi ngelinye ilanga kusebuhleni khona isisho esinye siye esandile ukuthi umuntu mayikhulu ephakama athi mayingikhethe inkosi yasebuhleni maNazaretha noma mayingikhethe inkosi yasekuphakameni. Yake yamisa lapho yathi la ikhaya ukhetho uShembe unamba bani wena. Yathi la ikhaya kuthiwa ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni maNazaretha uma uphakama uthatha uzoqala ukukhuluma. Yathi akushiwo lo uthi mayingikhethe inkosi yasebuhleni maNazaretha. Yathi ukhetho uShembe unamba bani wena. maNazaretha ithi ngelinye ilanga WasoNyazini kwakukhona ubaba angayikhuluma le nkulumo. Kwakukhona ubaba wokaDloma uhambe emhlabeni esewumvangeli lapha ekithi emadadeni. Sasebenza sonke. Uma sisebenza sonke lapha endaweni ekuthiwa kuse-INkosi sasisonke nobaba uKhumalo umfundisi. Uthi ubaba uDloma masiqhamuka emsebenzini ekuseni kuba sasingena ebusuku. Uthi Nkosana kaMkhulu siyahamba siyonyazini. Ngithi baba siyahamba. Uthi ngicela uzongibukisa. Ngicela uzongibukisa ngifuyile lapha ekhaya. Ngifuye izinkukhu ziningi. Uthi kodwa ziyafa. Uthi ngicela uzongibonisa into eyenzeka lapha ekhaya. Uthi kodwa lezi izinkukhu ngicela ukuthi ngifike ngiyibike enkosini inyanga Yezulu. Cha, sidlule ekuseni masishayisa mangifika ngiyayifica izinkukhu ziyadlula ziyetha ziyenyuka. Babathi ke siphethwe lento ekuthiwa iNyukasela ngazi ke nami mhlambe kuyini leyo. Ziyaphuma ziyagijima usenze konke afanele akwenze. maNazaretha uNkulunkulu emkhulu ngelinye ilanga sifike isikhathi siyahamba siya Onyazini. Mase sifika Onyazini ithi inkosi yamaNazaretha inyanga yasezulwini uma iqala ukushumayela. maNazaretha ngelinye ilanga uShembe kufanele simvikele. Wayekhuluma nami, wayengakhulumi nabantu basemhlabeni kodwa wayekhuluma nami nawe. Uthi ayikabeki lensizwe. Uthi la ikhaya. Uthi la ikhaya waphuzwa amahewu. Amen. Uthi la ikhaya akasidliwa isinkwa. Amen. Uthi la ikhaya ayidliwa inkukhu. Wayengakhulumi nabantu bomhlaba kodwa wayekhuluma nami nawe sesithe sigqoka ingobe emhlophe maNazaretha. Ngoba uShembe kufanele simvikele. uShembe ukhuluma into akayaziyo ukuthi khona ikonayo empilweni yami leyo nto akasuke ivale ethi lo ungayizi. Uthi ke kulensizwa sihleli siyaqhukuluzana. Uthi le nkukhu akayifulwa ngisho egcikini. maNazaretha sabuzana. Wathi ngoba mntu wamkhulu ungizwe ingane ngoba mina bengithe ngizozibika lezi nkukhu. Kodwa maNazaretha ngicela ukudlula lapha ngiyicacise lento. uShembe uthi asisebenze. Amen. Angikholwa ukuthi wayekhuluma ngenkukhu oyithathayo uzoyifuya ekhaya ngokufuna wenze lokuphila nezingane.
wayikhuluma ngalezi inkukhu. Khona inkukhu lapha emakhaya eziwuvanzi ezihamba noma kuphi ezenza noma yini, nawe uyibona kulena aya nami ngeke ngayidla le nkukhu. Ithenye insizwa njengoba sisebenza nje sila ayisili Nazaretha ungumphithi. Uthi yithi madoda sasingakhulumi lutho, ukhipha omunye inkukhu ikhaftini kuyadliwa u9. Uthi madoda uthi ngehlelo umhlolo uthi ingane yami uthi cishe uthi mhlithi no 7 years. Uthi ifice idla enye into ngeke uyichaze, idla itshele etaba ngizama ukuhloniphisa. Uthi lo mfo uthi ithe ngeke ngiphinde ngidle inkukhu. Kusona namhlanje wathi baba lo mama ngeke ngiphinde ngidle inkukhu. Uthi sibuzeni ukuthi engane izawudlani. Wathi mina ngicela ningithengele wathi nginongithengela iKentucky. Wathi cha mina ngeke, wathi ngiyibonile inkukhu idla impela. Uthi lengane incane kakhulu. Yelinye ilanga usaJudiya sengizobuyela phansi inkonzo akusiye yami. Kwaku 1986 mangabhosisi. Kwaku inkonzo eJudiya. Bomama mkhokheli. Siyacela angazi. Siyacela ebandleni lakho mama ukuthi akusitshelele leli bandla lakho elisemva kwakho ukuthi cha bobo ayeke lime kancane ngofish oil. Amen. Hayi sisenkingeni bafowethu. Siyacela impela ukusilayele leli bandla. Ushamba kayisho into engabulali impilo yakho kodwa engaze ikhuluma leyo nto usukazi ukuthi yenzani empilweni yakho. Wakunomunye wayifikile wakuthunywe umzali wana ngisho njalo. Laba benkosi zangaphandle saseJudiya. Wasekuthiwa kakhulume kwakuyinyanga Yezulu manazathela kwaku 1986. Isitha kakhulume wayisanikezwa lo mzalwane. Useyasho lo mzalwane uthi asibonalisweni ngithelele ebusuku. Wathi ngihambe ngitshela amaNazaretha ukuthi wahlukana nefish oil. Uthi upombela uthatha amafutha iwholesome ngijijelela yona. Wathi nawo amafutha afanele asetshenziswe amaNazaretha. Angazi sizokwenza njani mkhokheli. Ebandleni lakhe ngemva kwakhe angazi sizokwenza njani. Ngoba mawuthi uyakhuluma kuthiwa amafutha mawuthi ngeke ngikudla ukudla mina okunqumayo. Ulando u5 litre impela wonke ubone kuthiwa bese bayawuthatha bethi lo 5 litre sofanele uhlanganise nosuthi ukuhlanganisa namafutha lawa anqumayo. Cha bafowethu uteli nje lokho ngeke uze kushintshe. Amen. Wenzani empilweni yomuntu? Istroke zingaka nje yini manazatha ngoba phela silimala khona lapha ku fish oil. Bafethu kuningi engakhuluma kodwa inkonzo akusiyami inkonzo sinikiwe sibaningi. Ngalawo mazwi amafishane inkonzo busenexwile. Amen.